Siyabingelela ngani zakwethu zase-South Africa News TV. Siyacela uma uqala ukungena kuleli khasi lethu noma kulo msakazelo womphakathi ugcinazele u-subscribe button wey'ngane zakwethu. Siyacela ngane zakwethu nisikhuphule ngokwesikhulu isivinini ni-subscribe kule channel yethu ukuze sonilethela okuhlabahlosile, nokuthi-ke nje uma kukhona iy'ndaba esizifakayo sisheshe sifike kuwena. Niyazi-ke ukuthi asibasha sibadala kule ndima, kuwukuthi-ke inkundla yethu ike yaphazamiseka, kodwa-ke futhi-ke siyacela nisiphakamise futhi nakuyona le ngane zakwethu. Laphayana-ke ngane zakwethu eThembisa, emva kwendlu kutholakale ithuna lengane eneminyaka elinganiselwa ku-4 years yomfana. Igqitshiwe-ke ethuneni elingashoni kakhulu. Umama-ke oneminyaka engu-27 okusolwa ukuthi ubulale le ngane yomfana ngo-Thursday. Ubaba-ke wengane zimshaqise kakhulu lezi ndaba, azimphathanga kahle, zimshiye ekhathazekile, edumele. Namalunga-ke omphakathi ashokhekile ngesigameko esenziwe ilona-ke owesifazane. Ubaba-ke wemntwana ulinganiselwa ku-26 years old, kushuthi-ke umama womntwana mudala ngonyaka kubaba womntwana. Imbangela-ke ngane zakwethu ibingakaziwa eyenze lona owesifazane ukuthi usengathatha isinqumo sokubulala umntwana. Uma ubheka-ke ngemumva la owesifazane egubhe khona waqhiba umntwana, kuwukhonkolo, kushuthi uqale washaya ngepiki. Hhayi, lokho kushuthi bekwenza ngenhloso ngane zakwethu maqede waqhiba lo mntwana. Mina-ke nawe ngane zakwethu bengathanda isihlangano ku-comment section sizwe uvo lwakho, uthini ngalolu daba. Ungakhohlwa ukucofa subscribe button. Danko.